Umuntu wabuye emaThekwini. Oh, imvubu yami. Oh, bethe u3 yonke pho. Hey, emaThekwini. Hey, ngithi ngikhiphe nawo umuthi wami. Hawu. Baba, Thabo Mbheki. Unjani kodwa baba? Ya nkosikazi. Yebo baba, unjani kodwa? Ngiyaphila. Hawu, baba. Indaba bengelela ngokuthetha nje. Yabo into engizele ama eThekwini. Ngizokubheka yona lento oyigqokile. Wayibhana nkosikazi usemaThekwini. Kwenze njani nkosikazi? Awungitshele kahle. Hawu baba indaba qhamuka usuthetha. Awusangijabuleli nokungijabulela kahle. Nkosikazi ngeke ngikujabulele nkosikazi ugqoke kanje. Hawu baba. Hawu ngizohamba. Before ukhulume nami hamba hamba ukushintsha lento oyigqokile. Ngizohamba baba ngiyoshintsha. Akekho phela engingamlalela ngaphandle kwakho. Sne my friend. Yebo. Awu kwase kuba yizilendo. Ya yando. Oh, mkhulu. Yando. Unomkhulu ongaka wena. Oh, baba baba Unobaba ongaka wena. Hawu, Lo mfana ufunani? Oh, bengizobheka umngani wami uSne phela mina. Uba uSne. Sne? Oh, umngani wami nangu. Oh, Kwenze njani uye lo mina phakamisa umoya. Nkosikazi. Asihlezi phela sodwa la. Oh, Eh, sitshele. ubalo nkosikazi, ubalo. Umngani wami aka next door. Man man Uba unext door. Ungitshela ngo next door wena. Man, Next awumncane. door emnyango la uhlala uhlala nami. Ubaba wakho lo? Chabo. Umkhulu wakho noma Cha. Mfana ngena ubaba Again wakho. umuntu wami lona. Awu Sne. Unomuntu omngaka. Phuma. Yazi kuthini nje? Phuma phuma. Eh, mani ungaqali inkonzo usafuna Ngithe ukuzindaba. phuma. Yabona skin phuma ngithe ngihlanyele. Hayi bantu bangihlangani bangihlayisa ikhanda nje. Lesi sicabha siyangilandela. Ikhanda lami nje liphithene nje namhlanje. Liphithene ngempela nje. Uright kodwa baba sibange sisabuzana nje. Uye nkosikazi awumanca. Uswathi uma ukhuluma nami uqhwakele njengoba uqhwakelile. Hawu asisajwayelanga phela thina lezi zinto ozenza semakhaya baba. Sesahlala emadilobheni. Ni right kodwa emakhaya baba ku right konke. Wena ungibona ngi-right noma ungibona ngi-wrong? Hawu baba, umbuzo obuhlungu kangaka kodwa. Hawu. Hawu. Uwe nkosikazi awungitshele kahle. Usuwafika la emaThekwini wagqoka yini isiphandle esimnyama inkomo emnyama ethathwe phi le nkosikazi? Hawu baba iwashi lela kuyona inkomo emnyama baba. Uwe nkosikazi. iwashi. Ukhumule uthi uthi ngibuke lento. Kodwa nkosi yami ubaba, ngokuthiwa wangilandela nje siza sizohlala naye sobabili ngabe uyazazi izinto. Letha la nkosikazi. Letha Akazazi nje nkosikazi. izinto. Eyi kodwa ubaba. Letha la Nayi. nkosikazi. Baba. Yabo, nginike ingane yami le makhala. Awu kanti ngabagqoka ngisho Ithoyizi na. lokudlala leli. Hawu baba kulona ithoyizi lelo awulambile kodwa. Usabuza wena nkosikazi. Usabuza, usanemibuzo wena ongayibuza kimi. Yabona madoda, ngikhumbule nje untshebe nje manje, ngabe ehlisa nje manje. Yabona nje, eyi, yabona, eyi. Ngabe unkosikazi ugayele mina. Oh, madoda. Oh, madoda. We nkosikazi. Hello baba. Oh, ubani hello futhi? Owe baba, we maye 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 maye. Ungigila ngani kodwa uphuza i-star soft ba? Maye, ungigila ngani? Uphuzela manje i-star soft izinto zasemakhaya lezi. Hayi, uhamba nini? Uhamba nini? Hayi ngeke enze uhambe, enze uhambe nje baba, enze uhambe. Usho kabi-ke nkosikazi ngoba mina ngisazohlala ngiqede three months ngihlele Three months baba. Hawu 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 hamba mama. Hayi, ya ngeke. usheshe wakhala nkosikazi ngoba mina Hawu, hawu, ngiqede three hawu, months hawu, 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 futhi baba, futhi ngeke. ngizokuhlehlisa futhi Awu ngixolela baba hamba kusasa. Ngiyokuhlehlisa ukhale kabi ukhale kabi nkosikazi ngiyokuhlehlisa Ngeke ngeke. Hawu hawu hawu. Semanzi pho. Hawu uyadlala lo. Nkosikazi awubatshela ukuthi kwenziwani kwenziwani la Subscribe. Yingapha. Yingapha. Ahambe kwa. kodwa ngizohlala 3 months nkosikazi Ngeke baba ngeke. Ekhohlisa. Thanks for watching. Don't forget to subscribe. Wena bengithi ngiyokulobola mhla ngithola amandla ngikwenza indlu yami yokugugela umakoti omncane.